Hey, sanibonani ngey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu kuntambama nje. Yebo bafowethu, uMnabisi lapha-ke ku-akhawunti yakhe lapha ku-Instagram. Hheyi, usevele wayisusa-ke ukuthi uwumlani uqeqeshe i-Kaizer Chiefs. Sevele nje wayi-remove i-Kaizer Chiefs ku-Instagram akhawunti yakhe laphana uMnabisi. Okusho ukuthi uMnabisi uhambile impela-ke bafowethu. Akasabuyi ngane zakwethu, akasabuyi kuMnabisi. Njengoba nje sikhiphile nje i-Kaizer Chiefs laphana ukuthi yena hhayi, akasesizuye ingxenye ne-Kaizer Chiefs. Sengazi-ke laba abasele ukuthi bona-ke bayisima kanjani, bayisima kanjani iy'ngane zakwethu. Engicabanga ukuthi-ke bayasala noma bayahamba naye uMnabisi asazi. So ngicela evuthiwe iy'ngane zakwethu, okukhomba ukuthi-ke uMnabi ngoba ehamba-ke, okusho ukuthi i-Kaizer Chiefs isihlelelwe umsebenzi omusha wokucinga ukhoji omusha. Okuyindaba zokuthi-ke uMpitso Mosimane ukhona. Ngathi uyi-free agent yena-ke uMpitso-ke. Bese kuba uRibeiro uRibeiro lo wayekhoja-ke i-Orlando Pirates kulo nyaka ondlule. Naye ukhona. Singazi-ke ukuthi i-Chiefs iyohamba hamba ithathe bani phakathi kwabo, asazi. Kodwa-ke ngiyafisa ukuthi mawukuthi labafana laba bakhona laba ama-assistant mawukuthi bayaqhubeka, ababayeke beqhubeke isizini yonke. Beqhubeke isizini yonke. Mawukuthi-ke nabo bafuna ukuhamba, cha, ababakhulule futhi. Babakhulule futhi behambe naye uMnabisi. Kodwa u-coach ebengimfisa mina ukuthi simthathe, uPitso is a good coach, kodwa hhayi, I don't think u-Kaizer Chiefs uyofike enze kahle njengoba nazi i-Kaizer Chiefs istinji, ayifuni ukuthenga abadlali abafunwa u-coach, ifuna ukuthenga abadlali abafunwa i-Chiefs. Ngingazi uma niyangizwa. Engicabanga ukuthi uMnabisi njengoba ehambile kuyimbangela yazo lezo zinto lezo. Yabo, njengoba i-Chiefs uNabi wayefuna uSalam, i-Chiefs yashaya ngonyawo phansi-ke yangamsayinela uSalam. Noma uSalam eseyivezile ukuthi uyafuna ukuza kwi-Kaizer Chiefs, kodwa-ke i-Kaizer Chiefs zange ikutshengise ukuba nendaba yalokho, yabo. Yagcina nje indaba yakhe yaphelela emoyeni. Yaphinde yathi i-Chiefs ifuna uNabi, wathi uphinde wathi ufuna lo mjida lo uMayela. Hhayi, i-Chiefs yakushaya indiva futhi lokho, yabo. Yakushaya indiva futhi lokho, yabo. Kwaphinde yathi yena uMnabisi wathi ufuna khona u-goalkeeper, angazi noma we-Young, khona u-goalkeeper lo, yabo. Kwaphinde nje bakushaya indiva futhi lokho. Engicabanga ukuthi egemini le beshawa isikhukhune nje, uNabi ngiyacabanga wagonyuluka nezinto ayey'funa ukuthi i-Chiefs zange izenze. So kwagcina kwaholela ekutheni-ke be-terminate inkontileka naye-ke. Engicabanga ukuthi bazoyi-terminate vele inkontileka. Singazi-ke ngane zakwethu ukuthi basiphatheleni-ke abafana abadala-ke okuyi-management ye-Kaizer Chiefs. Asisiye silalele kule viki ukuthi zizophuma uyofika i-Friday sobe sesazi. Danko.